Sanibonani. Eh ngiyanithanda yazi. Yonke lento enginitshela yona ngiyenziswa uthando. Mina ngiyaye ngithi uma ngiqeda ukukhuleka uyayibona nje ngobuso bami ngendlela obuchachambe ngayo, ngendlela obujabule ngayo, ngendlela obethabe ngayo. Ngiqeda ukukhuleka ke manje, ngiqeda ukudumisa. Lalelani-ke ngikutshele. Ngikhuluma nawe wena obheke le video le. Lalela ngikutshele. Sebekufungele mntana sekhaya, bakufungela babami, bakufungela mamami, bakufungela dadewethu, bakufungela mfowethu, bakufungela mntanami, bathi wena ngeke uze uphase, bathi wena ngeke uze uthole umsebenzi, bathi wena ngeke uze ulivuse ikhaya lakini, bathi wena niyohlala niyintothololo nje ekhaya, befunga benzani, behamba iy'nyanga bethi bayakuphambanisela benzeni. Lalela ngikutshele isikhali sakho oyonqoba ngaso. Wothi uma uvuka ekuseni uthi Nkosi yento zonke, uthi Mdali wezulu nomhlaba, uthi Menzi wento zonke, uthi wena okhontrola yonke into, uyazi wena angibenzanga lutho. Angizange ngibenze lutho, angilazi icala lami, angazi bangizondelani, angazi bafuna ukungibulalelani, angazi bangisongelelani, angazi bangizingelelani. Kodwa wena uyabazi. Nalaba abangajabuli uma bengibona uyabazi. Ngicela ukuthi Nkosi yami uhlale ungivikela njalo. Uyazi yini icala lami mdali wami? Imizamo yami, imizamo yami ukuthi ngifike empumelelweni. Inkinga yami nabo yileyo kuphela, angizenzanga nami. Awu mdali wami, kodwa isipho sami owanginika sona nenhlakanipho nokukhalipha owangipha kona yiko lokhu okwenza ukuthi basabe ukubona mina ngiphumelela. Ngicela ukuthi ungibekele bona-ke baphile eside isikhathi ukuze bayibone babe wofakazi bempumelelo yami. Yilwa nabalwa nami, ulwe nezitha zami. Amandla akho nomusa wakho kuhlale kungivikela, kungisibekele njalo kulaba abangajabuli uma bengibona. Ongibilisela amanzi naye bayambilisela kwenye indawo. Ombela omunye umgodi kuyongena yena kuleyo mgodi. Obekela mina ugibe noma inet uyena oyobanjwa yilolo gibe noma oyobhajwa kulelo net. Ebese uthi konke kuhamba kahle. Uthi konke kuhamba kahle. Uthi konke kuhamba kahle. La ilaha illallah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin wal aqibatu lil muttaqin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.